Together, growing in faith, changing communities. Makathunyiswe uJesu Kristo ngegama likaYise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Musa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uYise, uselone ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Mhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli likaJohane isahluko sesihlanu ivesi lama-31 kuze kube ama-47. Kulowo nkathi uJesu wakhuluma namaJuda wathi, ukuba bengiyokuzifakazela mina, ubufakazi bami bebungayikuba lutho kubantu. Ukhona omunye ongifakazelayo. Ngiyazi ukuthi kuqinisile ubufakazi angifakazela ngabo. Nina nathumela kuJohanesi, wayifakazela iqiniso. Cha, mina angisweli ukwamukela bufakazi bamuntu, kepha ngintshela lokhu ukuba nisindiswe. Yena wayelubhaqa oluvuthayo nolukhanyayo. Nina-ke nanithanda ukuzijabulisa isikhashana ekukhanyeni kwakhe. Mina-ke nginobufakazi obukhulu kunoJohanesi. Imisebenzi phela engiyinikwe uBaba ukuba ngiyenze yiyo imisebenzi engiyenzayo, engifakazelayo ukuthi ngithunywe nguBaba. Naye uBaba ongithumileyo ongifakazele mina. Anizange nalizwa izwi lakhe, nabona isimo sakhe, nezwi lakhe aninalo. Ahlezi kini ngoba anikholwa kulowo amthumileyo. Niyahlolisisa imibhalo ngoba nithi ninokuphila kwaphakade kuyo. Yiyo engifakazelayo lokhu, anithandi ukuza kimi ukuba nibe nokuphila kwaphakade. Angilivumi udumo oluvela kubantu, kodwa ngiyazi futhi ukuthi uthando lukaNkulunkulu alukho kinina. Ngeza ngegama likaBaba, nokho aningamukeli. Uma omunye engafika ngelakhe igama, yena ningamamukela. Ningakholwa kanjani nina enifuna ukudumisana, ningafuni udumo oluvela uNkulunkulu yedwa na? Ningacabangi ukuthi yimi engiyakunini mangalela uBaba. Ukhona onibeka icala, uMose phela, yena enithemba kuye. Ngoba uma benikholwa kuMose, ngabe niyakholwa nakimina. Lokhu phela yena waloba ngami. Kepha uma ningakholwa yimibhalo yakhe, niyakholwa kanjani ngamazwi ami na? Ngithanda lenkonzo uJesu ayiqhubayo. Fika kubantu abangamfuni. uJesu uma ekhuluma nabo ekhathazeka, yini lenengaka edala ukuba ningamfuni? Mhlawumbe nasempilweni yakho kunjalo. Khona uhlobo lwabantu olungakufuni. Umuzwa omunye ethi angimphiwe usibanibani. Abanye uthola ukuthi babe ngabangani, best friends, kuba khona into eyenzakalayo baxabana. uJesu uma ehleli ebabuza engqondweni yakhe, uthi mhlawumbe ningizondela ukuthi ngiphilise umuntu ngesabatha, ningizondela ukuthi ngintshele ukuthi ngingindodana kaNkulunkulu.
kulokhu kokubili ke eningizondela kona yikuphi okungamanga. Bayithandwa zami, akubuka abantu abangakufuni bese ubuza umbuzo ukuthi ke kulungile ngumuntu ngiyawenza amaphutha futhi ke ngiyajabulela ukuthi nifuna ukungikhulisa. Anike ningisizeke kulokhu eningizondela kona yikuphi okubi enkwenzile. Awuhambe ubuza izitha zakho lo mbuzo ngeke kwazi ukuphendula. Zoshona ngapha nangapha. Hayi thina sikuzondi, hayi njena, but ngiyazi ukuthi aningikhulumi kahle. Ngiyazi ukuthi khona la eningekho happy khona ngakho. Ikuphi okube enkwenzile? Akukho. Uma kukhona ngitsheleni bese ngiyashintsha. Hayi wena ukuthi nje wena uzibona ungcono, ukuthi nje wena uyayitshela ngenzeni. Abakwazi ukumtshela uJesu. Bese uthi uJesu yazi ukuthini? Mina ngiswele ukuba ngimmangalele. Angidingi ukuba ngikhulume kabi ngami. Ukhona ozokummangalela. uMose. Yazi empilweni ithandwa zami, mina sengafunda ukuba ungabi nandaba nabantu abakhulumayo bekhulumela into engenamsebenzi. Ngiye ngithi mina imoto ehambayo izinja ziyayikhonkotha. And akuve kubalekile ukuba izinja zikhonkothe ngoba mayingayikhonkothe zizoyichamela. So uma abantu bekhuluma kabi ngawe, into yokuqala ngiyaye ngithi mina asiyenze, babuza ukuthi yikephi la engiphambuke khona, yikephi la enginone khona ngizoxolisa. And uma bekuveza ukuthi hayi usinyathele amakhona la, hayi mntaka baba, lembula ingubo lingene, xoshwa libhekile, xolisa, zehlise, mntaka ma ngiyaxolisa. Bengabonanga ngalendlela, bengacabanganga ngalendlela, bengahlosile lokhu, xolisa. Ebese uthatha isinqumo songabe usakwenza, ngoba uyabona ukuthi okwenzile kubalimazile. Kodwa uma bengenakho kwabona, bengazi ukuthi wone ngani, hayi badlala ngawe, then thatha isinqumo ke sokuthi angiyidedele izinja zikhonkothe, angibadedele bakhulume abakuthandayo, kakade banelungelo lokuba bakhulume bakhononde. Kodwa mangekho kubi okwenzile, qhubeka nempilo yakho. Awusoze wajabulisa bonke abantu emhlabeni, awusoze wathandwa abantu bonke, kakade awusiyona imali. And ivume enhlizweni yakho ukuthi khona abazomnambithisa kahle, khona ngeke bakunambithise kahle. Ebese uyifundisa into eyodwa, akufunde ungabi nandaba nokuthi abantu bathini ngawe. Hey, kuyalaphana lokho. Akuve kulaphana ukwazi ukuthi bazokhuluma anginendaba, bazoxeka anginendaba, bazokhonkotha anginendaba, bazohleka anginendaba. Inqobo mangalimazanga umuntu, mangahlukumezanga umuntu,
mangenze engikholelwa ekutheni kuliqiniso. Yona nto uNkulunkulu asibizela yona leyo. uNkulunkulu somandla makabe nathi. Makasibusisa sivikele. Sikhanyisela sinika amandla negrace yelivela kuyena. Ndlovukazi yezulu isibusise ngoyise nendodana nomoya ucibileyo. Amen.